Hello everyone, welcome to Bambatha Kamanxiza TV. I'm here to update you on what was happening kuSibongile and Dlamini's izolo ngomhla 6 January. kaDlamini uphethe nomyeni wakhe kade beshaye umoya. uJatshulu umndeni ubuya ukuthi sebebuyile ekuzikhipheni. Njengaye uze asho ukuthi laba bantu ekade eyikubo bebemtreat engathi uwasebukhosini. Uthi bebeze bamkhothamele bemshayise ngamahloni. Wenzeni abonga ukuthi sebebuyile ebese yabuza ukuthi ikhona yini igift abamphathele yona. Athi uma wakhe cha ayikho avele akhombise ukudumala bakithi. Ebese ethi uyadlala ikhona emotweni aphuthume khona. uPhetheni ubonga ugcina ukuthi bafice bekhona noVusi. uKhuzwayo uya kuSamke uyamtshela ukuthi akazange abuthi uqotho ubuthongo. Uyazibuza uyaziphendula ukuthi yini lena ayisho kuye ngesikhathi ephuze amanzi ampontshwana. Ambuza uSamke ukuthi kungani ezithi gathaza kangaka. Wabe esecela ukuthi amenzele ifavor ayeke ukuzikhathaza ngoba isecret yakhe eyakhe naye uSamke okuyinto abayisho bobabili. Induna ivakashela uMbambo ngoba kukhona afuna bakuxoxe. Manje induna ilokhu ithemeleza isho indlela uMbambo ahlonishwa ngayo endaweni nendlela aziphethe ngayo nje. Kanti uyabona ukuthi akusikhona lokho ebese avele yabuza induna ukuthi kanti kumayelana nani. Bakithi wavakashelwa umuntu ohlonipheke kanjena yena ewumuntu kazana nje. Bese iyasho induna ukuthi inesicelo if uvume ngasivuma lesi sicelo engajabula kabi. Wathi uvuma kazisiphi ngoba yena uright njengoba ezidayisela impuphu nje alikho ibhizinisi afunayo elinye alikho ibhizinisi alifunayo elinye. Iphike induna ukuthi ayikhulumi ngalokho yona ikhuluma ngomshado phakathi kwezingane zabo. Kade kuzongena uVelephi anconde elalele ukuthi bakhuluma ngani. Isho khona induna ukuthi sebekhule ngokwanele and futhi umakoti wakhe ukhona lana emzini wakaMbambo. Washo uvume ukuthi lokho kuyathusa yazi. How uVelephi aye ekamerweni lakhe noSibongile afike athi uSibongile akaqagele athula ambuke nje uSibongile. Asho ukuthi induna kade ilana ifuna unkosikazi for indodana yayo. Washo khona ukuthi uyena ozoba unkosikazi wayo uyashada manje. Wabuza uSibongile ukuthi ungena kanjani ku-relationship ebe ekwenye. Wathi kungani uSibongile asho izinto esezadlula. uSibongile athi ukhuluma ngoSipho athi uVelephi ubani vele loyo. Kungena uvuma ezosho ukuthi ucela bapheke kamnandi namhlanje kunesivakashi esikhethekile bavume bakithi. uVelephi asho ukuthi ushilo losizivakashi sizofika ngaye uyashada bakithi. Hey, ayangithanda ukuhleka. uKhuzwayo kaDlamini ufika uncoma uPhetheni indlela amuhle ngayo. Asho ukuthi kushuthi lo nyaka omusha umphethe kahle uqala nje avele abande bakithi uPhetheni asho ukuthi ubesitshela ukuthi usephumule njengoba ungasekho udeliwe kanti umshiye nenye inkinga ehluphayo. Athi uKhuzwayo kukhona akuphuthumayo. Abuze uPhetheni ukuthi yini leyo ngabe imali yini. Athi cha uKhuzwayo athi uPhetheni uyafisa ukwazi ukuthi abantu basemakhaya bamfunani. Asho ukuthi khona ubethi khona azomtshela khona azethi tithi uPhetheni ethi akayotshela abangani bakhe laba aphuza nabo hayi yena akaphume nje emzini wakhe. uVelephi uyohlukana noSipho ngoba phela ezwe lezi zindaba ezimnandi ezingaka zikhulunywa induna noVuma. Nkosi yami uSipho axaka ukuthi kwenzekalani ngoba bebe right noVelephi futhi uzowamthengela isipho ngoChristmas. Wathi uVelephi angayenzi ibe nzima lento vele imndeni yabo ayizwani. Abuze uSipho ukuthi pho bavumelelani ukuthi bangene phakathi kwabo. Wathi nje uVelephi akubona kulungile ukuthi bahlukane. Unele ucela wenzeni bandla ukuthi angatshela umuntu njengoba ebabona besemathandweni nomkhize. Wathi nje wenzeni kuzodependa ukuthi uzizwa kanjani ngale ndaba. Hayi bo angena amazindlini uVelephi uyaziphophosa manje ugqokuse kwamakoti. Kuthe kusenjalo kungena uSibongile ambuza ukuthi kwenzakalani manje. Athi kumele aqala abuke njengomakoti ohloniphekile. Abuze uSibongile ukuthi uyayenza ngempela yini lento. Hawu athi uyakwenza futhi sekulungele bakithi. Esho nokuthi uSibongile engafike ezomoshela imudi yakhe. Athi uSibongile kodwa lo mshado ehlelelwe iyisidala manje akamazi nokumazi umuntu. Athi nje uVelephi ubona ukuthi uma wakhe wayekujabuleleni ukuba nendoda edayisa impuphu ngoba wayengamthandi kodwa wafunda ukumthanda. Esho bakithi ukuthi ekugcineni naye aze ayithole impilo engcono futhi kuyosizakala wonke umuntu ongaphansi kophahla lwakaMbambo.
uSamuke ukaDlamini uyoxolisa kuPhetheni noma kungekho lula washo bakithi uSamuke ukuthi akazifuni izinkinga zangonyaka odlule zilokhu zimlandela, ufuna ukuqala impilo yakhe kabusha. Wabalisa nangokuthi umshado umphunyuke esandleni esewuphethe nangapha ibhizinisi lakhe alihambi kahle, ucela nje uPhetheni amxolele. uVuma uhleli nenduna badla isidlo sakusihla, useyabuza uVuma ukuthi iyiphi indodana yakhe ayithandela umfana wakhe. Ivele ithi induna kungani ebuza ibhasi libhaliwe ngoba akekho omunye ngaphandle kwaSibongile. Hhayi avele ale uvuma ukuthi uSibongile usamncane kabi, ufuna aqhubeke nezifundo zakhe futhi nje akamuboni njengomuntu ongakwazi ukuvusa umuzi ngendlela asamncane ngakhona. Isho khona induna ukuthi maybe ngoba ephendula nje yingoba akakacabangi kahle, ucela acabangisise. Ngiyayibamba lana, ungakhohlwa ukucindezela notification bell nokusubscribe ushiye umbono wakho. Bye.